Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa nangawo lo mzuzu nangaso lesi sikhathi. uNkulunkulu wethu muhle, uyakuthanda nami uyangithanda. Wasifela sobabili. Walifela izwe. Ubaba wakhe wayemthumile ngenxa yokuthanda izwe. Wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa kuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. John chapter 3 verse 16 loyo. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi ngithandaze khona soqala inkonzo yethu siqhubeke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando lwakho, sibonga umusa wakho. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho njengawe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyacela uqhubeke ube kanye nathi namanje ngoJesu Kristu inkosi yethu. Udumo lonke lungolwakho lokufanele izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bazalwane, siyambonga kakhulu. Abaku-YouTube ni-subscribe njalo uma ningena ku-YouTube. Ngiyanicela bazalwane. Babonile mase ngiya ngasekuphethen walo mkhuleko bese ngihleka. Yazi ngizwe ngifikele ukuhleka. Ngihlekiswa yini? uNkulunkulu uyakhuluma ukuthi ungakhohlwa ukubatshela ngomkhosi esengikutshele ngawo. Manje ngavele ngahleka, kodwa kumnandi ukukholwa. Yezwa, kumnandi ukukholwa. Kunomkhosi esiyakuwona bengakawukhulumi. So manje mangithandaza, njengoba ngithandaza nje, useyangikhumbuza uNkulunkulu. Bafowethu, siya emkhosini womusa. Umkhosi womusa, siyazi u5 umele umusa. Kwabadala-ke sesike saba nabo isikhathi eside ekhaya lezwi. Sinomkhosi ka5 days. Lo mkhosi ka5 days uzoqala Sunday. Uqala Sunday bese uphela ngoLesine. Uzoqala Sunday uphele ngoLesine, full 5 days. So kusho ukuthi-ke sizogcina ngoMgqibelo, Saturday ntambama ukudla. Siyoze sidle Friday ekuseni, umkhosi womusa ka5 days. Imininingwane egcwele-ke isazolandela. Bengikhunjuzwa nje ukuthi nginitshele sizophuza kuphela okuphuzwayo, amanzi, i-drink, itiye, hayi okushubile. Umkhosi ka5 days, umkhosi womusa, siwuqala ngeSonto. Kusho ukuthi sigcina ukudla ntambama Saturday. Sigcina ukudla soze sikubone ngoLesihlanu ekuseni. 5 days womkhosi, umkhosi womusa. Hayi-ke angidluleke lapho. Kule Sunday nje siyakuyona. Kule Sunday siyakuyona. Mawukwazi ukubala zingaki namhlanje u18 angithi. uLesithathu, uLesine, uLesihlanu, ngoMgqibelo. Sigcina ntambama mhla ka21. Umkhosi uyaqala mhla ka22. Sibambe insuku eziwu5. 18 namhlanje, uLesithathu, Lesine, Lesihlanu, uMgqibelo, mhla 21 ntambama siyagcina ukudla. Sisoze sikuboneke ngeFriday ekuseni elandelayo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Usalungiselela ukungena emkhosini. Akekho ophoqiwe. Hayi, akekho. Hawu, nginikhumbuze nizwile ivoice note eshoyo. Ngake ngayikhuluma lento bese ngikhohliwe nami. Asibhanqe imikhosi. Asibhanqe imikhosi. Uma wena usemkhosini, musuzikhathaza ngalo thina esingene kuwo. Khona ngikhuluma nawe nje abaku40 days. So wena uku40 days, qhubeka no40 days wakho, uqhubeke nenhloso ikhulekelayo. Lo thina esuthathayo ka5 days ozongena uzokhulekela lokhu kuphela engisazokusho hayi namhlanje, engisazokusho hayi manje. So khulekela khona kuphela.
kusho ukuthi uNkulunkulu akathandi si-add ama-items ethu emkhosini wakhe. Emkhosini, yabo njengoba ngisho nje ukuthi ube ngikhumbuza ukuthi usukhohlwa njalo ukukhuluma ngomkhosi ka-5 days. Akumina abafowethu enginquma imikhosi. Ngeke ngizwe nje abanye becela, kade sagcina ungena emkhosini sicela umkhosi. Cha, akusuke kimi. Uma ufuna umkhosi wena, ubone ukuthi ufuna singene emkhosini sonke, thandaza ucela uNkulunkulu angitshele ukuthi asingene emkhosini. Ungatsheli mina ngoba mina ngeke ngifake abantu emkhosini engashongo yena. Angiligcizelele lelo. Ngeke bazalwane ikhaya lezwi ngilifake emkhosini yena engashongo. Ngokwazi ukuthi uma ngimemezela umkhosi ushilo. Hhayi-ke uma ungangeni ngoba akekho ophoqiwe kukuwena naye, mina ngikho lapho. Kodwa nje uma ngithunywa ngiyakwenza lokho. Kodwa-ke singawubhanqi umkhosi wethu nomkhosi wakhe. Cha, singakwenzi nje lokho. Hhayi-ke angidluleke lapho. Ngigcizelela nje ngoba ezinye izinto zidinga ukugcizelelwa. Ngicabanga ukuthi angikaze ngigcizelele. Bengeke mhlawumbe ngikhulume kakhulu ngama-individuals. Uma umuntu engibuza bese ngimphendula. Hhayi-ke asiye ezwini lenkosi, sikhuluma ngomkhuleko la wenkosi yethu uJesu, sikhuluma ngamandla la anikezwe yena. NgokaJohane chapter 17 sisafunda uvesi 1 novesi 2. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Sisakhuluma ngamandla. Sigcina-ke sikhuluma ngamandla silaphaya kwabaseKolose chapter 1. Angizukuya-ke kude kakhulu, ngizoqala uvesi 12. Nibonga uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni. Verse 13. Owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Verse 14. Okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Verse number 15. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke. Ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubona. Yileli ivesi elisithathela sisalaphaya lapho ethi, hawu Thomas, sengihlale nani kangaka, usafuna ngikukhombisa ubaba? Bakithi ijulile lento, ijulile. Yazi ijulile isifundisa ukudlula kumuntu, sidlule nje kumuntu. Ubheke umoya operator ngawo, dlula kumuntu, ubheke umoya operator ngawo. Maye-operator ngomoya ongcwele, mhloniphe lowo muntu ngoba kuyena okhuluma izinto umoya ongcwele. Maye-operator ngamadimoni, ungamhloniphi lowo muntu. Ngothanda ukumsiza likhaste out lelo dimoni. Kodwa nje asifunde ukudlula kumuntu. Ngoba uma ungadluli kumuntu uzomzonda. Usibani bani ungenzi ukuthi, usibani bani ungenzi ukuthi. Kanti inkosi yami akazi lutho. Yebo, amadimoni amngenile amsebenzisa, kodwa akazi lutho yena. Usuyamzonda. Nawe usuze esihogweni njengaye. Anisakhulumisani. Seniyazondana. Ngeke ungitshele mina ukuthi uzindise umuntu ongamkhulumisa omunye bebe behlezi phansi kophahla olulodwa. Hhayi, akuyena nje. Akuyena lo. Akuyona le nkosikazi owaganwa yiyona. Le kudubayo ingafuni ukukukhulumisa. Ingafuni ukukuthethelela, ingafuni ukukuxolela. No, akuyena lo wamshadayo. Kukhona umoya ombusayo. Wena mkhulekele ngena emkhosini, umdilive, abe delivered. Ake sidlule kubantu bazalwane, dlula kumuntu. Ngoba masiphika nabantu sizoya esihogweni. Uyokuthuka umakhelwane wakho. Dlula kuyena ngoba silwi nenyama negazi. Sibambene nemibuso yalobu bumnyama, nemibuso esemkhathini. So isebenzisa abantu. Uzomzonda wena lo muntu. Hambe esihogweni ngoba unenzondo. Kanti akuyena owakwenza, wasetshenziswa. Yingakho-ke kufanele sifunde ukuhlola umoya sithandaze.
ngoba abantu bazosetshenziswa uNkulunkulu sithi amadimoni. Abantu bazosetshenziswa amadimoni sithi uNkulunkulu. Funda ukuhlolisisa umoya, uyibambe emfihlakalweni. Ungalingisi leli bandla engizokhuluma ngalo. Umfana wensimbi wafika ehayi, bayalwazi lo limi lokuba hayi, abadla ama-drugs, edakiwe, ebhemile insango. Bathi wayeshaya i-keyboard, ayishaya i-keyboard, bagidazeka abazalwane, bakhuleka bengaqedi, bedumisa, bekikiza, bethi kwehla umoya ongcwele, kanti baphendulwa nje umfana udawe insango. Abakwazi ukuhlukanisa umoya. Lo mfana wayengakuhloniphi ukukholwa, ethi hawu, kanti unjani lo nkulunkulu walaba bantu? Ngiyibhemela insangu mina, mase ngiyibhemile ngiyayithinta le keyboard. Bayabusiseka bona, babusiswa insangu. Yabona, funda ukuhlola umoya, musubusiswa yinoma yini, ngoba ngeke kukusize. Hhayi, ngeke kukusize. Ngeke ungabusiswa yini? Ngeke ngimangale. Hhayi, abangixolele bafowethu, ngixoleleni, sengizokhuluma into engicela ukuxolelwa kuyona. Kukhona abefundisi iy'ngceko eziphantshwa i-keyboard. Athi kumfana, woza, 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 asihambe mfana, asihambe mfana. Ayithinta umfana iy'nsimbi. Hhayi, akayoshumayela-ke lapho, uyoqeqebula, uphampwa yini? I-keyboard. Uma ehambile nje umfana o-keyboard omjwayele engekho, hhayi khona akakwazi ukushumayela. Hhayi mfana, asihambe, woza, woza. Umfana ayibhedela, akayazi lento, yayiqala lento ukuthi kufuneka aphampe umfundisi nge-keyboard. Umuntu uphampwa umoya ongcwele, ohlala kuye futhi, hhayi ukuthi ongahlali kuyena, ngoba phela akahlali endaweni engcolileyo. So-ke ngeke ngimangale abantu abaphantshwa i-keyboard. Hhayi, abawushumayela, bawuqeqebula, kodumo amen, ohaleluya, i-keyboard. Mhlambe nale keyboard ithintwe insizwa esiy'dlela amankwebevu nje, izinyembezi zikaKhwini. Webazalwane, ake simfuneni umoya ongcwele uma ungenayo, uthandaze, ukhuleke. Ubusucela kuphi isiphiwo sokuhlukanisa omoya, uze wazi ukuthi uhlezi kuphi la uhlezi khona, ukhonza kuphi la ukhonza khona, kukhonzwa bani kule nkonzo yakho. Hhayi-ke, ake siqhubeke. Sikhuluma ngani? Ngamandla. Uthe-ke uvesi 13, owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Amandla obumnyama lawa adala ukuthi sishumayele kakhulu makukhala i-keyboard. Amandla obumnyama lawa adala ukuthi ibandla uma engekho umfana we-keyboard liyabheda likwazi ukucula, licula nge-keyboard kuphela. Amandla obumnyama lawa wasikhulula-ke emandleni obumnyama. Usho njalo uvesi 13, wasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Ngoba le ndodana yakhe, verse 15, ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubona, iyizibulo lezidalwa zonke. Kusho ukuthini ukuthi uyizibulo lezidalwa zonke? Kusho ukuthi wadalwa kuqala yena, noma waba khona kuqala yena. Uyizibulo lezidalwa zonke. Ake siye laphaya kwizaga, sizwe ukuthi ithini indaba lapha kwizaga. Chapter 8, sibheke uvesi 30. Okay, noma ngiqale kuvesi 28. Wena noma uyifunda zonke nje izaga. Uthi uvesi 28. Lapho enza ukuba isibhakabhaka phezulu siqine, nemithombo yodwa iphuphume ngamandla. Lapho emisela ulwandle umngcele ukuze amanzi angeqe izwi lakhe, nalapho emisa izisekelo zomhlaba, khona nganginaye, ngiyingcweti yomsebenzi, ngiyintokozo yakhe imihla ngemihla, ngijabula phambi kwakhe isikhathi sonke. Ngijabula ezweni lomhlaba wakhe, intokozo yami kanye namadodana abantu. Leli vesi likhuluma ngobani? Likhuluma ngobani? Lapho enza ukuba isibhakabhaka phezulu siqine, uthi nganginaye, nemithombo yodwa iphuphume ngamandla, ngangikhona. Uthi lapho emisela ulwandle umngcele ukuze amanzi angeqe izwi lakhe. Yazi ukuthi ulwandle angeke ngilibize ngomfula, angazi ukuthi yini. Ichibi lamanzi elikhulu kabi.
lingawumboza umhlaba manje, kodwa lihloniphe izwi lakhe okwathiwa ugcina la. Uthi-ke lapho emisela ulwandle umngcele ukuba amanzi angeqe izwi lakhe, nalapho emisa izisekelo zomhlaba, khona nganginaye ngiyingcweti yomsebenzi, an architect. Nganginaye ngiyingcweti yomsebenzi, ngiyintokozo yakhe imihla ngemihla, ngijabula phambi kwakhe isikhathi sonke. Ubani kanti lo? Hhayi, mina angazi uma senikhohliwe ukuthi ubani. Ningakhohlwa bazalwane. Uthini uJohane wokuqala uvesi 1? Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Usuyezwa ukuthi ubani ingcweti yomsebenzi? Ulizwi. Ulizwi ubani? Inkosi yethu uJesu Kristu. Uthi kwiZaga 8 verse 30, nganginaye ngiyingcweti yomsebenzi, ngiyintokozo yakhe imihla ngemihla, ngijabula phambi kwakhe isikhathi sonke. Kuthiwa ngapha kuvesi 2, yena loyo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Verse 3, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Sikhuluma ngenkosi yethu uJesu. Ngoba konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Ngoba uyibani? Ulizwi. Ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma izwi ethi akuvele ukuthi, kwakulizwi ngoba kwakuyizwi lakhe. Yikho kuthiwa uNkulunkulu mthathe munye. Izwi lakhe ayidala ngalo uJesu. Yakuzwa lokho? Umoya ayewusebenzisa, umoya wakhe ongcwele, umoya wakhe awuphefumulayo. Bakithi, ubuyena uqobo, umoya ongcwele uye uqobo lwakhe, umoya wakhe okuye. Izwi adale ngalo ulizwi, uJesu uqobo lwakhe. Yikho amandla enikezwe yena onke, ngoba konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, kukho konke okuvelileyo. Hayi, limnandi leli zwi madoda. Ake ngibuyele kuvesi 1 ka-chapter 1 ngokaJohane. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. In the beginning, the word was there. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Verse 2, yena loyo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Verse 3, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho, kukho konke okuvelileyo. Verse 4, ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanye ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga ukukhanya. Njengoba namhlanje kwenzeka, abafuni ukwamukela ukukhanya esikuthola kuphi? Ekhaya lezwi. Usa-understand amathini ikhaya lezwi? Ikhaya lezwi, ikhaya likalizwi. Ulizwi wayekhona kwasekuqaleni, ekuNkulunkulu, enguNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Sisekhaya lezwi, sidlizwi. Athi uPetro, Nkosi singayaphi? Ngoba wonke amazwi okuphila kuwena. Liyaphilisa izwi. Mina ngikhuluma ngamandla abekwe uNkulunkulu uBaba endodaneni yakhe uJesu Kristu. Udale yonke into ngaye. uJesu wayeyingcweti yomsebenzi. Uyena okwakusetshenzwa ngaye. Ngamanye amagama uyena owayedweba amaplani. Ngoba uBaba wayekhuluma, kodwa kube kungakhulumi yena, kukhuluma ulizwi. Mina ngikwazi ukuyichaza le nto. Ngethemba niyangizwa bakamoya, niyangizwa nje kahle. Yikho-ke uJesu ethi Thomas, sengihlale kangakanani animazi uBaba? Sengihlale kangakanani animazi? Yeyi bakithi, kunzima. Yabona, ngesonto sikhulume ngemfihlakalo ebifihlakele. Namanje kwabaningi isafihlakele. Namanje kwabaningi ababoni. Ngisho khona le, yazi ukuthini? Uma ungababuze bonke lantu abaphumayo, ukhethani kwesihogweni nasezulwini, bonke bazothi bafuna ukuya ezulwini. Kodwa ababoni ukuthi uma bephuma ekhaya lezwi bayongena ngqo esihogweni. Phela nje kusela ukuthi
uphuma umphefumulo ayongena physically. Abambulelwe, imfihlakalo isafihliwe kubo namanje. Athi umpostoli Paul, ukufihlile kwabahlakaniphileyo nasey'khulwini zezwe wakwembula ey'nganeni. NoJesu wakusho futhi lokho. Wakwembulela iy'ngane. Iy'ngane yini ingane? Ingane umuntu ongakwazi ukucomplain. Ingane umuntu ongafuni izinto ey'ningi. Ingane iyodwa into ey'funayo. Yazi ifunani ingane? Ifuna ukudla qha. Mina ngisho umntwana ufuna ukudla nje. Kwambulelwa iy'ngane. Thina sifunani? Sifuna izwi likaNkulunkulu bese siyaphila. Izwi elisiphilisayo. Sifuna lona-ke thina. Asikufuni konke lokho okunye. Asifuni ukucomplaina, asifuni ukutoyiza, samukela izwi njengoba linjalo ngoba lini lingokuphila. Athi uJesu okholwa yimi noma efa wophila. Uthi uJohn 1 verse 1 and 2. Asibheke uverse 2. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukonke okuvelileyo. Verse 3. Ukuphila kwakukuye. Angithi usho njalo kuphela. Singayaphi ngoba amazwi okuphila? Siphila ngezwi, siphila ngolizwi, ukuphila kukuye. Uma uphuma ekhaya lezwi, uyaphi ngempela? Awungixoxele, uyaphi? La uphuma khona la kudliwa khona izwi kangaka. And izwi libukhali, liphilile, linamandla. Uthi kuMahubo 107 verse 20, wathuma izwi lakhe labaphilisa. Siphilisa ngezwi lakhe, siphilisa ngokusho kwakhe, siphilisa ngezwi lakhe nangegama lakhe, uJesu Kristu inkosi. Ngempela uyaphi? Ngoba uphuma nje. Awungixoxele mina ngazi ukuthi uyaphi. Uyaphi ngempela? uNkulunkulu akasisizeni bafowethu. Siyibone le mfihlakalo efihliweyo. Siyibone. uSathane nje uvela sitheze amehlo nje. Uvela ungaboni nje. Uvela udideke nje. Awu bazalwane, ake simthande uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. Simkhonze fully. Azomkhonza uvuke ekuseni, Nkosi, inhloso yami ukukukhonza, ngihlale endlini yakho. Ngoba uma uphila impilo engcwele uhlezi endlini yakhe. Uxoxa naye kwenzeka izinto. Njode ngisho nje manje, mina ngithe ngithi ngiyathandaza. Ngithandazela inkonzo wayikhulumela. Awu kodwa bakithi. Yazi yamnandi impilo. Ngiyakufisela nawe. Siza-ke wenze nje. Njalo uma ulala ukhuleka uRoma 10 verse 9. Mawuqeda bese uyikhulekela umkhuleko wakho. From time to time, emini noma nini, ukulalela umkhuleko kaMeyi 18 bese usho uRoma 10 lo engiphetha ngayo. Ubhukheke. Ngoba izono ziwudonga ezodathi le mkhuleko ingaphendulwa kuwe. Ubhukhe, qala ubhale izono zakho. Ungabhali ihloko. Sibhala isono njengoba wasenza, njengoba sinjalo. Bhala izono zakho mntakababa. Ziwudonga, Isaiah 59 verse 1 and 2. Zikuhlukanisile noNkulunkulu. Ngisho singakukhulekela, ngeke ukwazi ukusizakala, diliza udonga. Uma usuqalileke ukudiliza udonga, ngifuna uyizwe kahle. Lama steps awu-3. Uma usuqalile ukudiliza udonga, athi kukhumbuza uNkulunkulu uhambe uyobhala kungabikho sono osikhunjuziwe ongakasibhali. Usungangena-ke emkhosini. Uzobona iy'manga-ke wena. Umkhosi fasting kulaba abangazi. Ngena emkhosini, ucela izinto oy'funayo uNkulunkulu uzombona. Abese kuqhubeka kukhumbuza izono uhambe uyibhale. Hayi mina-ke sengiyabonga. Sekukhulu uNkulunkulu asekukhulumile ngami. It's a mouthful. So-ke kukuwena-ke cosha, ukwazi ukukucosha. Into enhle-ke usekhaya lezwi, uzophinda uyivule inkonzo, uthathe yonke into step by step. uNkulunkulu uyakuthanda ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ufuna ukuthi ungene ezulwini, ufuna ugcine usezulwini. Ungadlala izono, ungadlala uSathane. Asiguqe sikhule. Hawu, ngise-studio 3. Asiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyakubonga kakhulu ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Sisize Nkosi, sifunde ukudlula kumuntu, siye kuwe ngqo, sidlule kumuntu, ngoba asiyilwi nenyama negazi,
kodwa silwa nemibuso yomkhathi, imibuso yalobu bumnyama. Sipha amandla-ke Nkosi, sihlale kuwe singasuki, nenkemba eyizwi siyiphathe, ngoba iyona esinqoba ngayo. Siyabonga, busisa yilona loyo lalela. Babusise Nkosi abaletha abantu, ngiyacela. Babusise Nkulunkulu wami nomusa. Uyabazi, uyabaqonda. Uze ubusise nalabo Nkosi abasekela umsebenzi wakho, ukuba umsebenzi wakho uqhubeke. Abalalelayo uma ukhuluma. Siyabonga ngakho konke osenzela khona. Ukhombisa ukuthi ungubaba wethu, uyazazi izidingo zethu. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye. Ubaba uNsibando siyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.